lidabukile baba. Oh, my trousers is packed. Okay. Can you take it out? I'm sorry for you. Okay. Ngizolithungela baba. Okay, all right. Ngizolithungela kunankinga. You can sew it. Yebo ngizakuthunyela. Okay. But you must do fast. Hayi ngizokuthungela. Okay. Yena ngibona kahle stone. Oh, yeah. Ufayini leyi. Ngibona la ngikhona. Ngizokhona yini. Mina ngiboni baba yazi amehlo. Why is it like this? I didn't check. Okay, hayi ungakhathazeki ngizokuthungela. Okay. Ngizokuthungela nawe uyabuya manje. Ngizokuthungela yeza nje manje lo muntu omfunayo. All right, try to do it fast. Yes, hayi. Khuleka. I didn't see it. Hayi khuleka. Khuleka. Ngizathunga. Yeah. Awonke. Hayi. Yo. Ngibona. Okay. All right. Aw. Hayi ngiqeda manje. Khuleka nje, khuleka. Ngiqeda manje. Mina vele ngiyathunga baba. Wona inkinga ukuthi awuzwa manje ukuthi ngithini yazi. Abantu bemalawi nabo. Kanti uzofunda nini isizulu nawe? Ngikhuluma ngiyale nawe uyale. Hayi. Ubizima ngazi ukuthi baba bami ukukhuluma njani nonke. Sinengaziwa ukuthi trouser lami ngalaboka. Ngikuzwa nokuthi uthi ukukhuluma ulimi ngikwazi ukwazi. Okay. Do it fast. Okay. Okay. Nanti ibrook akho. Yeah, it's fine. Take it. Ngikuthiwa ngiyabonga. Ithi ngiyabonga. Ngiyabonga. Yes. Hayi ithi ngiyabonga. Ngizobonza wena. Ngezani ungenisa indoda emzini wami ungenisa indoda emzini wami yenzani mayisa zipha kanje uyabulala umuntu ufunana emzini wami kungani siphi ngicela ukuchasisa umuntu lo angimazi phela ngiyakuthola nokuthi uthini ngicela ukuchasisa yeka mbulala inja mina no baba ngicela ukuchasisa umuntu lo angimazi ngumngani wakho ngiyamazi umngani wami ematshwaleni hayi emfazini wami ubeze kuwe wena bhanda ubecela ukuthi ngimthungele ibhurukwe lidabukile yime ngibonile futhi ngitshela ukuthi ibhurukwe lidabukile ngase ngithi ngiyakwazi ukuthunga ngiyabulala umuntu no ubecela ukuthi ngimthungele ibhurukwe so mina bengisithi ngiyazi ukuthunga hayi ngiyapholisa hayi baba ke ngiyapholisa uthi